Ngoba kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Yabona, ukube kwakungeve kungenxa yey'ngane enginazo, ngiyacabanga ukuthi ngangiyoyithola indlela elula yokuthi ngikwazi ukuthatha umphefumulo wami ngokushesha. Kodwa ngabuka isicefe sokuthi i khona isikhathi la esazongidinga khona the most seyikhulile. Nengafa isencane seyixoxelwa nje ukuthi ubaba wakho wayenje wayenje, engeke ingeke isakwazi ukumbuyisa. Ngabuka yonke lento, ngavele nganozwelo. Lento yokuyibulala into ekhona, and nangokwe-design yethu khona abanesibindi kakhulu ukwazi ukwenza lokho ngokushesha. But kunento ekumele ngikutshele yona ngalesi sikhathi. Ubingelela uChanges Akasha uthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Nansi into okumele uyazi: wena nje uzithanda kabi, wena uzithanda kabi, ngeke uze uzibulale nje, uzithanda kabi kuphela. Into engenza ukuthi uthathe umphefumulo wakho, isignal osuke sewudonsa kuyo ngaleso sikhathi. Yabona, umqondo lo, umqondo uyi-aerial ehlezi iphera, ihlezi iphera nje, actively pairing, ukuthi noma yipi i-signal iyayidonsa, bese uyibona wena sewucabanga into ethile, kanti awazi ukuthi usudonsa lowo moya loyo. Lowo moya loyo usufuna ukumanifesta. Miningi imoya la kwi-astral. Eminye ifuna imizimba ezomanifesta kuyo, ifaka abanye abantu kuma-drugs. Eminye ifaka abanye abantu kwimfebo, umuntu akafebuya ngokuzolala. Eminye ibafaka ey'ntweni ey'ningi ey'sangene. Ikhona nemimoya emihle futhi egayida abanye, ikhona yonke. It's just the forces that are there, bese leyo moya leyo izomanifesta la kithi. Okubalulekile ukuthi ngampela ngampela uqine spiritually. Balulekile uzibheke ukuthi wenzani, ngoba umuntu angeke akwazi ukuthi azibulale yena. Umuntu uhlezi emnaye ngaso sonke isikhathi, akuyena, sekungeyena umuntu othatha umphefumulo wakhe, kusuke sekungewuye, kusuke sekuhluleke ama-forces lawa amabili, ile force ekuthiwa i-higher power.